Sanibonani guys, igama nginqobile nginiphathela amazwi la ekwababa angomhla ka-29 July. Waze wayifaka enkingeni-ke unkosikazi kaDumisani ebiza phela abazali bakaNeli okumakoti wakwakhe ezokhuluma kabuhlungu ukubona esho ukuthi hhayi cha, impela kuleya ntombazana bazala ngababo lamathumbu. Esho kahle ukuthi loya mntwana akafundisekile, loya mntwana loyayana kumele aphindele emumva ngoba-ke umane nje abe impigogo laphayana afuna bakhukhumalisela umsila ngaso sonke isikhathi bezama ukukhuluma naye. Guys, kuthe kusanjalo nje uNeli eseqoqe yonke imithwalo yakhe esithi uyophuma ngomnyango kwangena umhlaba. Wathi hawu, kwenzenjani manje? Usuya kwi-backroom yini already? Amane athi nhla to his right, methi hayibo, naba abazali bakaNeli. Wathi hayibo mani nobaba, nifike nini la? Bengingazi mina ukuthi niyeza. Bathi hhayi, sizolanda indodakazi yethu ngoba ayisadingekile ekhaya. Kanti naye uDumisani-ke uthula ulalele, ungena kanye kanye naye umhlaba. Athi, wema, umthetho wakho awudeli yini? Kubuza umhlaba. Athi awugcina ngokuthi umshaye ngempama uNeli. Usufuna ukumgxosha lekhaya? Ha, abazali bakaNeli bathi wenzeni? Waqala-ke manje watatazela guys uMambatha. Ushaya indodakazi yethu wena? Lapho uNeli usesonga izandla ulalele. Athi yeyi. Nami impela ngubaba wakhe ngiyamzala uNeli kodwa ngikaze ngimbeke isandla. Wemkhonyana, awungitshele kahle, wena uthule wathini uma wakho eshaya indodakazi yethu? Athi umhlaba, ngizamile mina ukuthi ngilungise indaba ngikhulume nawe ma. Wathi ayibo, ngicela ngiphe nje i-case number. Kubuzwa ubaba kaNeli-ke manje ukuthi iphi i-case number ngoba lo muntu kufuze ngabe usejele, ubaliwe, uhleli namabhokola afana naye. Hayibo, waqala watatazela guys unkosikazi kaDumisani. Hathi uma kaNeli, yeyi, wazi bakhohlakazi la wemfazi, kanti ususa kude le? Uzosiletha la, uzosihlambalaza kangaka? Kuphinde kuvembuka namaqiniso ukuthi wena ushaya indodakazi yethu? Usibizela indodakazi yethu wena ukuthi iyahlupha, kanti kahle kahle umuntu owuhlupho la uwena. Waqala wangenelela uDumisani. Wathi ngithanda ukuthi balingani bami ngimxolisele unkosikazi, kona bekungamele ukuthi le ndaba niyizwe ngale ndlela. Wathi bufuna ukuyigqiba ifake ngaphansi kwekhapheti isikhathi esingakanani? He, ngikwethembile, khabazela nawe uyabandakanya kule nto le. Guys, umane nje wathi ubaba kaNeli azigubhe abahambe bonke. uNeli naye akangasali ngoba kuyacaca ukuthi njengoba bemshiyele ekhaya uyahlukumezeka umntwana wabo. uNeli-ke guys ethe eyophuma ngomnyango umhlaba beloke emlandela ethi hawu, ngiyacela sithando sami ungahambi. Athi uNeli, ngiyeke, ngiyahamba. Wayosithela guys, umhlaba unyanye ambuka ngelinye ilihlo elibuma wakhe ebona kahle ukuthi uyambhidlizela-ke umshado wakhe. Hhayi-ke kaDumisani ayikhulunywa yona-ke ixoxa ngekhwela. Shuthi umlinde kahle unkosikazi wakhe ukuthi ayogeza. Uthe meqeda nje ukugeza ethi uvula u-odrop, iy'ngubo zakhe azikho ku-odrop. Wagijima waya kuyena uDumisani. Wathi baba, uyazi phela ngithi ngiphuma kwishawa lapha ngiyobheka iy'ngubo zami, ngifica azikho iy'ngubo zami lapha ekamereni. Wamane wamkhombisa iy'khwama ey'nkulu, amasulukesi, wathi nazi iy'mpahla zakho la zikhona, namhlanje uyahamba nawe uyakini. Wathi hayibo, kuba kutheni baba? Angithi wena ungifundisile ukuthi omakoti abangahloniphi le khaya bayagxoshwa bephindiswe emakubo, nawe ngomunye wabo, kumele uhambe uyekini. Wathi hawu baba, kanjani futhi manje? Wathi wena angithi usekukhaleni sakhe isicathulo le khaya uthathe iy'nqumo, ubiza abalingani ungangitshelanga mina. Usugqoka ibhuluke manje usayizi 38 le khaya. So awungiphumele emzini wami-ke. Wathi baba, uyazi nawe ukuthi ekhaya indlu yakhona incane, 2 room, futhi sibaningi. Wathi bekumele ukucabange lokho ngesikhathi udelela uze ushaya ngisho uNeli. Wena kahle kahle useke washawa le khaya? Ngisho uma akakaze kubeka isandla wena, ngisho odadebethu abakaze bekubeka isandla. Okusho khona ukuthi kaMkhize vele akusiyona into oyifunde khona leyo, into yakambatha le. Hamba kwekambatha uyofunda inhlonipho yobuyisa u-right le khaya. Dumisani wancenga-ke wancenga uNeli kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Theki ngesikade-ke kusho ukuthi bavumelana ukuthi baphinde bebizwe-ke abazali bakaNeli kuphinde kuxoxiswane njengomndeni. Ezoxolisa phela-ke unkosikazi kaDumisani uthe balingani bami, yazi ngithanda ukuxolisa la ngengakwenza
indodakazi yenu ngiyanithembisa ngeke ngiphinde ngiyenze into efana neliyaya, ngizomphatha kahle njengendodakazi yami kusukela manje. Athi uMakaneli, ubuhlulwa yini ukwenza lokho kuqala? Ukube wena wazala ingane yentombazane ubuzovuma iphathe ngale ndlela ophathe ngayo yethi indodakazi la ekhaya? Wathi njengoba ngishilo-ke ngiyaxolisa bandla, angenelele noDumisane ethi ngiyanicela nje balingani bami ukuthi le ndaba le siyidlulise. Athi ubaba kaNeli, nope, ayidluli-ke le into nje engiyidingayo inhlawulo. Wathi hawu, kanjani manje balingani? Phela thina somndeni. Wathi njengoba ngisho-ke ngifuna inkomo ehamba ngamasondo, ibholamani elikhulu futhi eliyinkunzi, futhi-ke ngilifuna lingakapheli leli sonto. Ha guys, uDumisane wabuka kabi unkosikazi wakhe esho kahle ukuthi njengoba engenamali ngisho ukuba nayo-ke imali uzowenza njani? Uxoshiwe phela lapha emsebenzini waseMkhize Logistics, uzolithatha kuleli bhulamane elifunwa-ke ubaba kaNeli. Guys, yangena-ke inkinga-ke le emndenini kaDumisane njengoba kade ebhizi eqholoshela uZwelakhe ngathi naye-ke manje imvula seziyaqala-ke ziyamnetha. Ayi-ke guys, akupheli-ke lapho. uZwelakhe-ke bake bathi ukuxakazisana nomfowabo omncane uMusa namhlanje bebanga indaba yemali. uMusa-ke ngathi ufuna ukuthi anikezwe nje i-allowance nje ilunga lomndeni wakaMkhize engasebenzanga. Kunale mali engango-5,000 edingakalayo-ke yengane yakhe le kuthiwa uKhanya phela esikoleni ifunda ey'koleni lezi ey'tsetile. Manje kumele kukhokhelwe 5,000 wama-extramural activities. Useyifuna dli ngodli guys. uZwelakhe uthi uZwelakhe hamba-ke uye eMkhize Logistics usebenze nawe njengabo bonke abantu, uzothola isalari ebese uyakwazi-ke ukuthi ukhokhele ingane yakho izinto zesikole. Usethi yeyi, ngowakaMkhize mina, why kumele ngisebenze? Kuzomele le mali unginike yona bhuti, imali yenkampani leni, imali kababa le. Musuku lokukoloda ngayo le mali lokuyibamba uyifuna ukuyifumbatha wena wedwa. Athi-ke uZwelakhe nakamhlola-ke uzoyithola ngokusebenza ujuluke njawo ngawo wonke umuntu. Ingane imathi awungazi wena ungizwa ngendaba. Hambe kuyomvulela icala lapha ekhothi, isho ukuthi-ke akayondli. Ebese-ke ekhothi-ke bathi naliphepha mnikeza sayine uzokunikeza i-allowance-ke as isibling yakho. uZwelakhe angayisayini-ke yonke leyo nto, aqonde ngqo kuMusa ayombuza ukuthi wena uyangibophisa, ungibophisela isondlo, ubumdala uyindoda kufuze ngabe uyayisebenzela. Hhayi, aqhubeke uMusa adelele athi cha, wena ukuthi nje le mali ucabanga ukuthi eyakho wedwa futhi uzenza ubaba le khaya. Awuyena ubaba wami wena umfowethu, ubaba ukhetho wakhe, ngabe uyanginika le mali. Khipha imali kababa wena, ubhizi udla amamiliyoni noBahumi kodwa mina unginika imali. Yo guys, ngazi kugcine sekwenzakalani enhlizweni kaZwelakhe. Ngibone ngesibhakela esishaya uleft wengane wedlathi, ingane yayophaphalaza yolahleka le phansi yaquleka same time. Guys, uMusa uqulekiswe isibhakela esisodwa sikaZwelakhe. Angazi noma-ke isibhakela sika-Hulk lesana ngoba phela ngaze ngibona umuntu mina equlekiswe isibhakela esisodwa. But anyway, uma wakhe uhayizile igceke lonke ethi kodwa Zwelakhe umshayelani umntwana. Wabengena emotweni wahamba njalo uZwelakhe. Wahamba-ke wafonela uBahumi. uBahumi-ke wahlangana naye washo ukuthi kwenze njani, ububukeke ngathi awuphathekile kahle ungifonela. Wathi heyi, sengiphenduka isilwane mina, ngishaya umfowethu. Umuntu onjani oshaya umfowabo? Yazi angiyazi mina lento engiphenduka yona manje. Athi uBahumi cha, iphutha. Wathi akulona iphutha, bengibhekile ngiyenza lento le, khona inkinga ngami. Hayi-ke guys, uZwelakhe nawe uyazibona ukuthi he's going through the most and kumele enze i-counselling because le enga yakhe mhlawumbe akazugcina ngokushaya uMusa nje, ugcine eseshaya-ke naye uBahumi, okuzokwenza ukuthi-ke umndeni wakaMtawunge guys, yo, umzonde more than how they hated him ngesikhathi engafika ngezoletha amalobolo on time. Guys, aphela lapho ngamazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazibela ekubaba angomhla ka-29 July. Waze wayifaka enkingeni-ke unkosikazi kaDumisane ebiza phela abazali bakaNeli okumakoti wakwakhe, ezokhuluma kabuhlungu ukubona esho ukuthi hayi cha, impela kuleya ntombazana bazala ngababo lamathumbu. Esho kahle ukuthi loya mntwana akafundisekile, loya mntwana loyayana kumele aphindele emumva ngoba-ke umane nje